Nina bendloveni amandla siyanemukela kwindaba zethu ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Kusongwe umbukiso womthunzi wezinkukhu Okhahlamba. Ayaqhubeka wezombusazwe noze wokhetho kanti amaciko akhihle sikanandi ngamasama. Sanemukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal usingathe umbukiso weinsuku ezimbili wemikhiqizo eyahlukene ngomthunzi wezinkukhu okuhlose ngawo ukuhlomulisa kwemiphakathi yasemakhaya. Lo mbukiso ubuhanjelwe kundunankulu wesifundazwe nongqongqoshe beminyango eyahlukene ubanjelwe ko-Okhahlamba maphakathi nelikaMthaniya. Abafuyi bomthunzi wezinkukhu ezintabeni zOkhahlamba bathi bebelima kanzima ngaphambilini behlushwa ngamaphoyisa. Kanti laba bashoka nje ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela yomthunzi wezinkukhu ebibanjelwe eBergville. Amaphoyisa babefika ekhaya befike beyithatha behambe nayo okanye uma bewutshalile afika athi umuntu isike uyisike ngesikela uyisike athi ithwale hamba uyifaka evenini uyithwale wena behambe bekubidolaza uzuyifaka evenini beyithathe behambe beyishisa ngapha emazweni amanye ngapha beyithulile phansi beyithungele ngopetrol beyishisa. Omunye wabalimi bakwaMashu uthi kade baqala ukukhiqiza ngalesi sithelo. Siqale it was 2018 but everybody knows ukuthi kwase kufika uCovid. But nakhona ukuyenza kwethu kuCovid besiyenza kungekho emthethweni siyenzele emva kwezindlu. That is why ukuthi noma sekuvula ukuba khona ukuthi kwenziwe kwenswango thina su KZN KZN grow sibe sesiba sesibonakala ukuthi kukhona ebesiphekwa ngoba sibe sesithola ithuba ngalokho. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo kwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi inomlando le ndawo. Siqoke le ndawo yaseOkhahlamba kakhulu ngoba ngo1956 kwafa abantu bakule ndawo abaningi befela kuthiwa kunempi yensango. Sathi ke ngcono sibakhumbule ukuthi sibatshela abantu ukuthi bakhona ama growers arecognizewayo njengamanje bakhona abantu efanele bazikhiphele bona imbewu ezingakwazi uzihambe ziyimarket. Agriculture kunesidara enelaboratory ekwazi ukuvezela ukuthi le cultivar nale strain siyakwazi ukulekela endaweni ethile. Kodwa inhloso yethu kakhulu namhlanje besikhipha nama permit noma kusuka izona ama permit u-ATM esethe egcina kosuku hamba kuyo process usunayo ke manje na ukuze ukhiphe lokhu uketsheza ukhipha amafutha okwazi ukuthi usebenza khiqizo siyakulekela sikunikeza imali sibele 1.5 million cishe nibona uDardon ukhiphe 310 permits ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthi bahwebe ngokusemthethweni. Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni uSupha Zuma uthi bazobalekelela abafuyi. Sobalekelele ukutshaleni, sobalekelele ukutheni sibahlolele imbewu zabo, sibanikeze imbewu umuntu okuzoba imbewu yakhe ozowathi utene engakwazi ukuyishare nomunye uma ngabe ufuna leyo mbewu ukazi utene uyoyicela kulo muntu umnikeza manje ownership yembewu unikeze omama ngisho nalala emakhaya. Kodwa ubaba uDuma ulithatha ke manje eseyisa ke kwi processing ukuthi masisi processiwe isiwe emafemu azokhiqiza amaphilisi abanye amafemu azokwakha izitini uyazi ukuthi kwakhiwa indlu ngayo insango abanye kwakhiwa ingubo. So isizoba ibhizinisi ezovulela amafemu ahlukene hayi nje ukuthi itshalele ukuthi ibhenywe. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube eBergville. Amaqembu ezombusazwe ayaqhubeka nokwenza amalungiselelo okubuyekeza imiqingo yezethembiso zokhetho njengoba kubhekwa kuwukhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo. Iqembu i-ATM belibamba owalo kumcimbi eThekwini kwaZulu-Natal. Lo mcimbi uhanjelwe umengameli waleli qembu uVuyo Lethu Zungula. Bukele ekhaya senkundleni ezemidlalo iGliplands eMlazi njengoba iqembu i-ATM inomcimbi la khona ibuyekeza umqingo wezothembiso. Siyazi ukuthi ngalesi sikhathi amaqembu amaningi aseqhuba yona imikhankaso ukuzilungiselela ukukhankasela ukhetho lwangonyaka ozayo. Sinayeke la umengameli waleli qembu uVuyo Lethu Zungula okuyena ozosithatha sibeke mayelana nalolu suku lwanamhlanje. Mengameli siyakubingelela, siyabonga futhi ngesikhathi sakho. Siyabonga Masilisi, bulele ukuthi nizile lana nizolalela ukuthi sizokhuluma ini. Niqhubeka imikhankaso yokuhambela izifundazwe ehlukahlukene namhlanje siyakubona la elokishini laseMlazi eThekwini la nibambe khona umcimbi wesifundazwe we-ATM.
Yebo, si-ATM sizolontsha imanifesto yethu nge-2 kaDisemba eEast London. Kodwa sazilungiselela ukuthi sizohamba sihambele zonke izifundazwe ukuze sikwazi ulungiselela lena kaDisemba. Masihamba sikhumbuza abantu ukuthi amandla ngawabo. Abantu must not mabebheka ama-politicians bacabanga ukuthi babona ama-celebrity. Kodwa mabazi ukuthi ama-politicians onke ngama-politicians amele bona. So kufuneka bona basebenzele abantu. So siyasebenza silungiselela ukuthi silontshe kakuhle ngoDisemba next year sikwazi ukukhulisa izihlalo esinazo ku-national nalapha kuzo zonke izifundazwe. Manibheka singakanani isikhathi nikwazile yini ukwenza benikufezile noma beniyibekele khona ukusuka ngokhetho oludlulile kuze kuba kufika manje nokuthi senikhule kangakanani nje? No, si-ATM sijabula kakhulu ngomsebenzi siwenzile. Eyoqala into mawufika eParliament abantu bacabanga ukuthi iparty if ine seat maybe 1 or 2 yona kufunekanga yenze anything, kufuneka ilalele namaqembu amakhulu. I-ATM ikwazile ubonisa ukuthi it's not about the number ye-seat kodwa it's about the quality of iqiniso olukhulumayo. Sikhulumile salwa government efuna uphoqa abantu ukuthi mabathathe i-COVID. Sakhuluma kuba abantu balana eSouth Africa mababekwe phambili. Sakhuluma ukuthi umnumzana uRamaphosa maka-account ngento yasephalaphala. Kunento eyiningi esizilweleyo masifika pha eParliament including nalana eKZN webhayi umhlonitshi uphakathi ebelwela ukuthi akufunekanga ube namadamu afuneka asupply amanzi kodwa they are owned privately. Kuba amanzi lana ngamanzi abantu, they must be given to abantu. Ungabi nabantu abazi individuals abazo-owner i-rights zamanzi. So si-ATM kukhulu osukwenzileyo in these 5 years. Vuyolethu Zungula ongumengameli we-ATM esakhe sikhulumisana naye njengoba sila elokishini lasemlaso kuyila khona bebuyekezo somqulu wezethembiso bebekade bewenze ngokhetho oludlule. Uyaveza ukuthi na kanjani ngenyanga kaDisemba kuyona lonyaka ila khona bazobe futhi sebethula somqulu omusha ke njengoba ekuveza nokuthi ziningi izinto abayigajayo ngazo bakwazile ukuzenza bebekade bezibekele khona. Utebokho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ku-channel 261 ngisemlazi eThekwini. Abenhlangano yamaciko esifundazweni KwaZulu-Natal sebezwakalisa ilaka labo ngokuvela kweindaba zokuhoxiswa kokusingathwa komcimbi weindondo zamasama obekulindelwe ubanjelwe eThekwini ngenyanga ezayo. Uhlalo we-Cultural and Creative Industries Federation of South Africa uThokozani Zulu uthi lokho akwehli kahle kubona njengoba besebenethemba lokuvuleka kwamathuba hayi kwabagxile emculweni kuphela kepha kubona bonke nje abasembonini ezobuciko nje jikelele. Abhodla umlilo amaciko esifundazweni KwaZulu-Natal ngodaba lokhoxiswa komcimbi wezindondo amasama anonyaka. Usihlalo womfelandawonye wamaciko iCCIFSA esifundazweni KwaZulu-Natal uthi ke lokhu kakwehli kahle kubo njengoba ke besebeneyinhlelo ngalomcimbi. Yize kunjalo uthi ke bafuna imali ebikhishelwe ukubathuthukisa ngawo amasama ingabuyeli emumva. Ubuholi bamaciko baseKZN akwehli kahle ngoba into besibukela ekuthenini izoletha amathuba omsebenzi. Kuzokhumuleka ukuthi sibuye iCovid-19 and iKZN ke yaba nenkinga eningi zama-floods, ama-unrest, ziningi izinto nje ezilimaze i-industry like KZN. So we are trying ukuthi ke manje sibuyele esimeni nakho ke futhi manje sesithola lokuphoxeka okungaka kanti thina into ebesicelile besicela ukuthi kuma award ama artist ethu locally nawo a benefit hence besithi sifuna ukwa promote ama award le mali ayithathwe yise direct kubahleli bemcimbi bala iKZN so that kuzoqasheka amaciko ethu a local ngoba phela le mali le bisiphumele valley industry. So for the benefit of industry iyona nto baleka kakhulu ukuthi iswe kuma event enzekayo futhi ke nalawo ma event ke lapha kwa major event siyacela ukuthi uma kubhekwa ukuhleleka kwemicimbi kubhekele wonke ama districts ngoba thina isifsa simele wonke ama districts simele wonke amaciko sikubhekelele nokuthi uma kuhlomulwa ezintweni njengalezi kuhlomulule wonke ama sectors kungahlomuli abantu bo music kuphela. Sekuwumlando ukuthi lo mcimbi okuzobe kungokwamashumi 29 ubanjwa
nonyaka kangeke kusaqhubeka eThekwini njengoba bekuhleliwe. Lokhu kuza ngemumva kokuqubuka kokukhuluma mayelana nemali yokwaxhasa u28 million wamarandi okuvundulelwe usihlalo Action SA eKZN. Ekuqaleni kwesonto ungqongqoshe umnyango wokuthuthukiswa komnotho kwaZulu-Natal umemezele ukuthi ke kangeke usasingathwa lapha lo mcimbi. Amaqembu ehlukene ezepolitiki akwamukele lokhu. Siyasamukela isinqumo sikangqongqoshe uDuma sokuthi bakhansele ifunding obekumele ifakwe lapha kuma-Summer Award. Noma inhloso yethu bekuwuthi sifisa ukuthi ama-Summer aqhubeke, kodwa aqhubeke ngemali ekade ibudgethelwe. Hayi lokhu ukuthi bese kuba nemali eningi efakwayo kucaca ukuthi chala imali sizontshontsha ngempela, ngoba ama-Summer siyaqonda ukuthi ayecele u8 million rand wona kuhulumeni waZulu-Natal. Uhulumeni waZulu-Natal ukugcina usufaka wona isicelo ku-treasurer ukufaka imali engango-28 million rand. Yilapho sibanga khona umsindo njengeqembu le-Action SA esikhalaze khona ukuthi hayi akusahambi kahle manje, iyapi yonke le mali le. Estatementini esikhishwe abawo lo mcimbi baveze ukudumala ngalolu shintsho, bacacisa ukuthi ke banenkontileka yeminyaka emithathu yokuba lo mcimbi usingathi kwaZulu-Natal nokuthi ke abezodala inqoba yamathuba omsebenzi kanti bakhale ngokupolitika ngalo mcimbi. Esindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ukhungethe usizo umndeni wakwaXimba eMumbe eMsinga amapartner kwaZulu-Natal emva kokuba abangcwabi bakwaDamzi benqabile ukubafihlela ithambo labo. Lo mndeni ulahlekelwe ngubaba wekhaya ngomsombuluko umuntu kayiseXimba obesedluleka iminyaka engaphezulu kwe10 ekhokhela labangcwabi. Uveza ukuthi ke le nkampani ifune isamba seyinkulungwane eziyishumi zamarandi ukuze baqhubeka namalungiselelo omngcwabo. Ufuna ukulungisa umndeni wakaXimba eMumbe eMsinga emva kokuba abangcwabi iDamzi inqabile ukubafihlela ithambo labo. Kwakhe emhlabeni benomshwalensi oyidavi ekade ehleze ekhuluma ngabo ukuthi wona umkhavile. So mengabe esedlulile senza lokho akayikushilo sawufonela uDavi ngo3 minutes past 8 ekuseni la saqala khona ukubathola ngoba sazama ngabo 5 asangabathola. Sabafonela wayefonela ubomncane umuntu asamthola kuyena wathi okay bayeza akadrop ifone bazobuyela kuyena. After that mengabe seqedile ukudrop ifone babuya ngo8 minutes past 8 bamfonela uba omncane bathi thina siumndeni bacela siba edele u10,000 kuze bezokwazi ukusithathela umzimba kamkhulu bewugcina emakhazi nabo. Baqhube ngokuthi umuntu kayiseXimba ubesedonsa iminyaka engaphezulu kwe10 ekhokhela lo mshwalensi. Ngakele njengomndeni sabuza ukuthi kanjani ngoba icover yakhe and mengabe sibala una more than 10 years engaphansi kwabo. So sazibuza lokho ukuthi kanjani usakhuluma lokho kwaqhamuka ukuthi no ake umkhulu sikwazi ukumgcina kuAmari emakhazeni ayimele sizama ukulungisa indaba kamkhulu nomshwalensi wakhe. Right ngabo 4 ntambama sifika eDandi safika nobaba omncane because sadlula siyo report emsebenzini thina sinobaba omncane ukuthi sesivelele umkhuhlane. Mangabe sikhuluma nabo bathi bazosilungisela izincwadi zokuclaim. Ngokubona ukuthi khona lezizoshayeka khona siumndeni sisonke sathi asizokwazi ukuclaima ake sibuyele emndenini uwonke uhleli phansi uhlangene sokwazi ukubonisana ukuthi siyavumelana nokuthatha lo 6,000. Babe sebethatha isinqumo sokuvala amasanga kaDavs ukuze bethole izimali ezakhokhwa nguXimba. Na wasitshela ukuthi asikwazi ukuthi sithi sinepholo bese sithi sifuna iBM endala. Kwasimangaza lokho ukuthi umzimba kamkhulu usufaniswa nezimoto emshwalensini wakhe ekade ewujoinile ewukhokhela because mase siyachecka la liphini zakhe khona usuka akakhokhe ngalo kathathu. Kwasimangaza ukuthi kanjani kodwa kwaDavi bathi abayazi yonke leyo mali because mase sithi sifuna umphathi wakhona uthi mengabe sihluleke ukuthatha lo 6,000 asizibone. So ke njengomndeni angeke sivume ukuthi kuminze yonke into kamkhulu. Into esizoyicela sicela from ekuqaleni uDavi sibuyisele zonke imali kamkhulu okwakhe sengathatha imali le ukuthi yena ubesigcinele imali kamkhulu ebhenki lakhe. Khona manjalo abakaDavs abatholakala ngoba beziphendulele mayelana lolu daba. Sobekadladla ezindabeni ze1KZNTV ngiseMumbe eMsinga.
Ake sithi ishelele itolo nenabesilo sobuye sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisahlezi nathi nje kwindaba ze-1KZNTV. Nazo ke zona ndaba ehamba phambili namuhla. Kusongwe umbukiso womthunzi wezinkukhu Okhahlamba. Ayaqhubeka wezombusazwe noze wokhetho kanti amaciko akhihle sikanandi ngamasama. Njengendlela yokubungaza usuku lokuqhakambiswa kwezingane zamantombazane, inhlangano yezempilo i-AIDS Healthcare Foundation South Africa isengathe uhlelo lokufundisa amantombazane kanye nabafana abasebancane ngendlela zokuziphatha ngenhloso yokugwema ukukhulela okungahleliwe kanye nokwesuleleka ngezifo zocansi. Intshe beyingxenya lolu hlelo inxusa abazali ukuba bangakucwayi ukukhuluma ke ngezihloko ezithinta lokhu njengoba ikholwa ukuthi ke lokhu kungashintsha okuningi. Lokhu ke bekade kwenzeka eMlazi eThekwini. Ukwanda kwesibalo sabesifazane abasebancane abazithwele lokushina uMlazi sekholele ekusungulweni kohlelo lokufundisa intsha ngezindlela zokuziphatha kanye nokuzivikela kwizifo zocansi. Lolu hlelo lokuhlanganisa amantombazane lubalekile because liyawahlanganisa amantombazane together lapho khona create khona i-sisterhood cycle as amantombazane sikhona ukuthi sibe empowerishe and also ukuthi bebe mentored because we do find ukuthi i-youth esikhathini samanje iba infected kakhulu with HIV and AIDS, so sizama ukuthi si break leyo nto nanokuthi sikhone ucreate i-generation okuzoba ukuthi ayisatheleleki ngesifo sengculaza nanokuthi nabo labo ukuthi bathelelekile ngaso isifo sengculaza balo baba viral suppressed ba sticker to medication yabo bengafeel ukuthi kunaleso sneak whereby behlukaniswa kulaba abanye ofish ba negative. Inhlangano yezempilo eqwashisa ngesifo se-HIV and AIDS kuleli i-AIDS Healthcare Foundation ibungaze usuku olubizwa nge-International Day of the Girl Child ngokuhlanganisa intsha yezikole ezahlukene kuleli lokishi ukubhunga kabanzi ngalezi zifo kanye nokuqwashisa ngesihlava sokukhulela ongahleliwe. Omunye wabahlengikazi uvezeke ukuthi umnyango wezempilo uzama izindlela zokheha abantu abasha ukuba bavakashele imitholampilo. Bonakala ukuthi abantwana yes ikliniki isibhedlela siyakwenza lokho ekufanele ngabe siyakwenza ekutheni i-treatment ikhishwe ogulayo alashwe, but abantwana kuyabonakala ukuthi inamba yokukhulelwa kwabo bayasaba nje ukuze ekliniki basically. So base u-Department of Health uyaphuma ke uyabona ukuthi zikhona ezinye indlela esingenza ngayo ukuthi abantwana bangasali ngaphandle because baningi abantwana abatholakala sebetheleleke ngo-HIV, baningi abantwana abatholakala sebekhulelwe. Onesi abasebenza kuyona, onesi abasebancane siyakwazi ukuthi siphendule yonke imibuzo abanayo. Sijwayele ukuthi mengabe sibabona bona sibabonele endaweni esekhoneni eseceleni separate from ama patients asemadala bayakwazi ukuthi bangene khona yonke imibuzo abanayo imfihlo kuthina nabo akubonakali. So lento ukuthi babaleke bona kube sabuka ukuthi ngizobona ubani ngizobona umuntu ongibaziyo sizama ukuthi siqede yona. Ngokwabemtholampilo kule ndawo angaphezulu kwekhulu amantombazane asemancane okuvela ukuthi azithwele kusuka ngo-April kuya ku-June nonyaka kanti aneminyaka ephakathi kwelishumi kanye ke ne-19. Lentsha ithi ke kakenziwa okwanele ukusabalalisa lolu lwazi. Engafisa ukusho kwabazali ukuthi baqhubeke bakwazi ukukhuluma kanye namantombazane. Bakhululeke bakhulume nezingane zabo nge-sex education, bengasabi ukuthi baziluleke ngenxa yokuthi bazobona ukuthi ukushuthi bayabavumela ukuthi bakwenze. Cha, ukumluleka umuntu nanokumxwayisa ngezinto azohlangabezana nazo ngaphambilini empilweni yakhe kuzomsiza lokho ukuthi angazijahi azibone ukuthi zingase zimkhuphule yini okanye zizomisa phansi zimshonise phansi yena. So ngokubona kwami kubalekile ukuthi abazali bakhulume nezingane zabo emakhaya ukuze umuntu angagcine seyifaka kwinto angakwazi ukuyikhipha kuyona. Izindaba ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngesethekwini. Owesifazane osekhulile wakwaDlamini eNanda ku-Ward 54 eThekwini KwaZulu-Natal usezwakalisa ukubonga kumalungu omphakathi akwazi ukufaka isandla ngokumakhela indlu emva kokunethwa kwimvula isikhathi eside. Iziko lezindaba lihambele emzini kalogogo kuyozibonela amathupha ngomsebenzi oqhubeka okwakhiwa kabusha komuzi wakhe.
Lesi yisona sakhiwo esidala sikagogo Dlamini abehlala kusona ubusika nehlobo. Bekade isiwile phansi idilikile. Manje sihlala kuleli kamela sabona engeke izowela phezulu wethu leli. Sasesicela la kumfana lo kana kwethu ukuthi asiqubise bese siquba la kukhona. Singazi ukuthi siqubele into yanini ngoba phela nemali azikho. Kodwa siqubile nje. Lena yakhayo lendlu. Sahlala ke kwaze kwaba uzamangwana asibona ukuthi sihleli kabuhlungu kanje. Sithuke kufika nabantu ukuthi ayi gogo lendlu kungena ihlobo manje bezolimala ngizomuka nomfula. Sabona sekufika abantu abathi bazobheka elondlu. Ukungenelela kakhansela wendawo owathatha udaba walifaka einkundleni zokuxhumana enxonxa usizo nala ethi khona ukufaka isicelo sikagogo kuhulumeni wabona ukuthi kuzothatha isikhathi eside kanti ugogo indlu uyidinga manje njengoba sisibi sima ahlala ngaphansi kwaso. To my surprise kungakapheli ngisho usuku abantu they started pledging ukwakhela ugogo umuzi. Abanye abantu engingabazi engakaze ngibabone but they decided ukuthi nje bazopledge ukuthi kwakhela ugogo umuzi. After 2 days safika nogandaganda sayiwisa phansi indlu kagogo. Into eyenza ukuthi ngifuna ukuthi siyiwise indlu. I wanted ukuthi ngiyifeel ipressure yokuthi sengibhidlizela ugogo umuzi. So fanele wakhiwa umuzi. Le ntombi endala ithi namanje ayikakholwa uma ibona kunyonga izindonga zomuzwa yomusha. Ngiyabonga kakhulu kwensi. Ngibonela yantakula. Ngiyabonga ensini zile kwangitakula. Kulolu size bengalazi ngithi Nkosi ngicela ngene imvula manje futhi. Sizophindeka. Nje sohlala kuze kuthine sibekezelele wayeka ukwakha. Ulinde thina singazi ukuthi wenzenje. Ngokusho kakhansela uthi isifiso sakhe ukuthi kuphela inyanga ezayo ugogo sengenile endlini yakhe njengoba sekwazile nokuthola impahla yasendlini entsha ceke. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngisenanda eThekwini. Umnyango wezemidlalo KwaZulu-Natal uchoma uphaphelo egwalagwala isikole samabanga aphezulu ithole okuhle ngokwenza kahle kumqhudelwano wekole iMontsephe Cup njengoba iqembu lamantombazane lakulesi sikole libe ngompetha. Kuphinde kwanconywa amagalelo eqembu leNetball neliqokelwe kwabangase bahlomule ngomklomelo emcimbini weindondo ama-KZN Sports Award. Isikole samabanga aphezulu ithole okuhle secondary senseleni siconywe uphaphelo egwalagwala ngokwenza kahle kumqhudelwano weMontsephe Cup kuyibhola lamantombazane lezinyawo kanjalo nakwele netball. Umnyango wezemidlalo esifundazweni KwaZulu-Natal uvakashele lesi sikole ukuzosihalalisela ngokwenza kahle kwaso waphinde wasemekwelisa namajezi okudlala. Uthisha inhloko kulesi sikole uthi ukwenza kahle kwalesi sikole bakholwa ukuthi kuzobasiza kakhulu kwizinselelo ababhekene nazo ukuze kusondele nosomabhizinisi bakwazi ukubasiza. We believe ukuthi leli thuba lizosivulela amasango ukuthi kube khona nje usomabhizinisi okhona lapha ozwayo ngezikhalo zethu ukuthi as much as we are trying all our best ukuthi senze isikole sibe on the map, si recognizeke as one of the fruitful schools, but we have a challenge. Mhlambe as we were driving to the school you could see ukuthi we do not have a fence. Ma usuka nje ezantsi ululele phansi. Mawufike egate lifile la shawa imoto kamasipala. If you could drive around you will see ukuthi isikole sonke this side asinalo isango. Iqembu leNetball kulesi sikole liphinde laqokwa emcimbini wezindondo waziwa ngokuthi ama-KZN Sports Award ngokwenza kwalo kahle. Umqeqeshi weNetball kulesi sikole uthi kumele lo mdlalo uthathwe njengayo yonke na uthole ukwesekwa ngaso sonke isikhathi kuphinde kuphele kanjalo nokucwasa
kwabesilisa abakulo mdlalo. Ama-challenges amaningi esiba nawo kwi-netball eyokuthi ine-stigma kokuqala uma umuntu wesilisa kwi-netball, i-stigma leso engifisa abantu baphume kusona. Okwesibili, i-netball ayinawo ama-benefits njengalawa amanye ama-codes. If mhlambe abantu abasiphethe ku-national level bengakwazi ukuthi balekelele ekuthenini nabo ba-inject ama-funds kwi-netball, because lezi ngane nazo zinayo ihope ukuthi ngelinye ilanga ziyafisa ukuphila ngale netball. Isikhulu somnyango wezemidlalo sihalalisele lesi sikole ngokwenza kahle, saphinda sadalula nangezindlela abasisebenzisayo uqinisekisa ukuthi lezi ikole ziyakwazi ukuncintisana ngaphambi kokuba ziye kwimiqhudelwano emkhulu efana neKMotsepe Cup. Njengoba sihlangene la namhlanje, sihlangene ngesikole saseTholukuhle la beyiwine khona kwiPatrice Motsepe njengoba kade beyocompete both kwi-netball ngokunjalo naku-football. So njengoba ke indlela ke enye esibasiza ngayo ukuze bakwazi ukuba isikole esowina, we've got ama-leagues that are taking place aqala at zonal level, ahambe njalo kucompete at district ngokunjalo kuze kuyofika kwi-province. So ke njengoba becompete ke njena sinama games ukuba ama-summer games, sinama games ama-winter games la becompete khona ngokunjalo bese beba ready ke for lokuzana ama-sponsored tournaments afana no-KMotsepe. Ngokunqoba kwi-KMotsepe Cup lesi sikole sihlabane ngezizumbulu semali eyisigidi samarandi nokubeka ukuthi isize kakhulu ukulungiswa kwesikole. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo Entseleni. Ake siphinde sithi ishelele itolo nenebesilo siyabuya. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi nje kwindaba ze-1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kusongwe umbukiso womthunzi wezinkukhu Okhahlamba. Ayaqhubeka wezombusazwe noze wokhetho kanti amaciko akhihle sikanandi ngamasama. Ake sibheke ezimakethe. Izimakethe zivalwe iranda kuleli u-18.93 maliqhathaniswa nedola laseMelika belungu $22.94 kupondo yaseBrithani lingu $19.98 ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1,986.94 ounce kuthi intengo yoyilo ngahluziwe yona $87.93 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi Orlando Pirates Jose Rivero sekuchaze njengehlazo ukuthi bagcina ukudla kwesicoco seligi eminyakeni ngaphezulu kweyishumi edlule. iPirates engayiqala ngakahle imidlalo league isiphende kuyiqembe laziwa njengelicoboshisa kwasani eyinkomishini ngaphansi kwalomqeqeshi kodwa kwesicoco seligi selokhu siyiceze njalo. Kusukela efikele kwiPirates ngesizini edlule lomqeqeshi usezidle zonke izicoco ezibekwe phambi kwakhe kangangokuthi nesekhaling Black Label knockout kuthishwa ke iqembu lakhe ngoba amaqembu angafana neMamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs kanye SuperSport United asevela phumile kulomqhudelwane. Useyiphinde kabili eMTN 8 kanti isizini yakhe yokuqala edlule uyisonge ngokufaka isicoco seNedbank Cup ekhabetheni le indebe leBucks. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathi emnyamakandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvuba amamponda isambu kehlelo kwamzimba umntana nethimba lonke nje le indaba sithi khulu.